Basilanga gitilele paluti asio jalushame Kiveli pasi Basilanga gitilele paluti asio jalushame asio jalushame ngisacela ukubingelela obingelelayo uvele empini uSigwebo Sentambo ozalwa kwaKhozo kaNtombela ongasenkandla kodwa ukhulela ubuka kwesakabiyele ekhaya kuma wakhe ngisacela nje ukuqala ngibonge ithuba enginikezwe abahlonishwa okubhuti umcineka nobaba Mageza nobaba uMbomvu nabanye ke abangale kwabo esingabazi nesingababoni nabahlonishwa abadlulisa iziqoliso zokungaveli ngicela ukubingelela kubo ebese ngiphinde ngibonga futhi ethimbeni lengoma kazolonke okuyikomiti lonke ngibonge kumagosa engoma nakubafowethu abashutha ingoma kazolonke kusukela iqala kuze kube manje ukuthi konke ngisakubona kuhamba kahle ngoba ngicabanga ukuthi kube khona lapho kushayisa khona ngabo asikho lapho esikhona njengamanje ebese ngiphinda ke futhi ngibonge ubaba umcineka ngokusuka nami cishe unyaka ka11 lo ngisebenza naye wasebenza nami kusathiwa ngehlaza abantu bafuna ukungiqasha kuthiwa uSigwebo Hlaza kodwa ngicabanga ukuthi ubhuti akakubonanga lokho ngoba sekuzokwafika lapho ngoba ngicathi naye ngabe kade angikhiphe emcimbini wakhe okuyimpucuzeko bese ngibonga ke nabazali bakhe ubhuti abamkhulisile ebebengazi ukuthi bamkhulisela thina siyisizwe sase South Africa ngoba manje ngicabanga ukuthi sowethu sonke ngoba akekho umuntu ongafike manje kuthiwa ushaya umcineka ngempama sekumele umcineka iphindisele ngicela siyolwa sonke siyamabhinqa ngoba bayobe beshaya umuntu ophethe ikusasa lengoma noma ikusasa lamabhinqa noma ikusasa lethu siyisizwe simnyama ngiphinde ngibonge nabangani uNkulunkulu akukhethele bona kwazela ngoba abanye abangani kuyenzeka uvele namaphupha amahle kanti nomngani nje kanti naye akayena umngani ngalendlela ucabanga ngayo egcina into oyicabangayo egcina efuna ukuyigodla yenze kube yakhe igcine ingaveli ke ebantwini njengalendlela evela ngayo ukunqamulela nje ngizocela ukubonga Mcineka lokhu okwenzile kuzoke kuphungule labaculi abasha lapha emculweni kaMaskandi ngoba abaculi baningi kakhulu manje basafika futhi kumanje khona baseyidudu hayi ukuthi benziwa yini ingoba babona ukuthi lapha kuMaskandi kuyadliwa iningi labo basuka engomeni ngicabanga ukuthi mase kunemali ezongena engomeni ngalendlela okwenza ngayo umuntu ngisho ukuthi ubecabanga ukucula uzoqinisa kulokho akwazi engomeni athole imali khona ngicela sibaye simshayele ihlombe ukwazela lapha mhlawumbe lokuthuka kwazela uhlala ukuthuka lapha kuthuka kwalo mfanga emcimbini kuzoke ukuthi kwehle ngisacela ukubonga abafowethu ithuba ngiyabonga Mcineka ningasikhohlwa abafowethu nama award alandelayo wesibili awesithathu awani nisikhumbule ukuthi naqala nathi manje ngicina nathi ngiyabonga